Umsunguli lengoma ethi uthandi ekhona kuyo umculo kaMaskandi uqondanisa sibisi uthi akumangazi ukuthi lengoma ithandwe kakhulu ngoba ihluke kakhulu. Ingoma ixubeke ama-genre 3 okuyi hip hop, iKwaito noMaskandi. Stage senze iSouth Africa into ehlukile nje. Ngicabanga ukuthi futhi nizoyijabulela nje kakhulu. Lengoma ihlabe umxhwele umculi waseBrazil ovele wazidela amathambo wacela ukusebenza nalezi insizwa. Sibelula ke isicelo ngoba phela nayo lensizwa inhlela ezizulwini ukuthi sifunda phi ke asazi mhlambe yikho kungenisa komculo wakulelizwe phesheya kwezilwandle. Meu nome é Pedro Felice. Uthi umculo wakulelizwe uthanda kakhulu uthi uchazwe ingoma kaSandile namajaji wehluleke nokuzibamba ngendlela lengoma exutshwe ngayo uma nje sekuvulwe izwe izoza ngapha izosebenza nalezi insizwa nazo bese ziyisa kwela kubo uthi uyawuthanda kakhulu umculo wesintu. Ingoma kaSandile amajaji kanye noqondanisa isiyatholakala ezinkundleni ezithengisa umculo nge-internet.